Naw ukulandela uqaqula ukuthi ke ubani ozomenyezelwa njengondunankulu kaZulu kulandela ukukhothama wenkosi uMangosuthu Buthelezi nobe kuyena obekade undunankulu kaZulu. Isilo sesaqeda ke uqaqula njengoba simemezele umnumzane uThulasizwe Buthelezi uphinde futhi abe mayor yaseZululand njengondunankulu omusha kaZulu. Kanti-ke kuluhlelo lethu namhlanje sitholeke ithuba lokuthi ke sikhulume naye undunankulu kaZulu omusha okuyena ke umnumzane uThulasizwe Buthelezi. Angikubingelele ke mbukele KZN News Talk igama uSimangele isibongo sami ngwakachiro bukele uhlelo lakho iKZN News Talk. Asikhumbuze ke mbukele KZN News Talk ukuthi uhlelo lolu ungalibukela njalo ke ngolesibili nangayeke ulesine isikhathi sodwa u7:30. But ngaphambi kokuba siqhubekele phambili ake sibone ngesikhathi ke ungangizwe lakhe ingonyama imemezela yena ke umnumzane uThulasizwe Buthelezi njengengonyama noma ke njengondunankulu omusha kaZulu. Ngicela ukuba ngimemezele undunankulu ngoba inkosi yasemadungeni isekela ndunankulu ngesingisi bathi uDeputy Prime Minister. Nina besilo nali thuba kade nilindile. Nikhumbule ngene ebhandeni ngalokho wangikhanyisela uNkulunkulu ngoba ngikholwa kakhulu angikwazi ukuphatha isizwe esingaka bese ngikholwa uNkulunkulu. Kundunankulu nina besilo bengiphakamise uThulasizwe Buthelezi. Kanti-ke kuluhlelo lethu namhlanje sitholeke ithuba eliyingqayizivele lokuthi ke sikhulumane naye ke undunankulu kaZulu okuyena ke umnumzane uThulasizwe Buthelezi ubheka nje ukuthi ke mngakanani nomsebenzi abhekene nawo njengondunankulu kaZulu. Ndunankulu sikubingelele sikwamukele kuKZN News Talk kwintokozo enkulu ukuthi sibe nengxoxo ekhethekile nawe. Ngicabanga ukuthi umbuzo nje wokuqala ofikayo nakumbukeli wethu mangabe bukele uhlelo lethu ukubheka ukuthi undunankulu umenyezela ukuthi akangene ecathuleni esicabanga ukuthi icathule enkulu kakhulu bekade zibanjwe inkosi ekhethome kuyinkosi uMangosuthu Buthelezi. Yicathule engakanani ocabanga ukuthi ungena kuzo nandunankulu lezi? Angithokoze kakhulu sisisimangele nababukeli emakhaya be1KZN. Sifisa ukudlulisa ukuyithoba nokuthokoza nxa isilo samabandla sesikhombe ukuthi ngingenza lo msebenzi omkhulu kangaka. Esikhule sibona umntwana kwaphinda angene ephambi kwethu njengondunankulu kaZulu ephethe umsebenzi wesizwe ngobuqotho nangokuyinikela. Esithembayo ukuthi sizolandela isibonelo sakhe ngoba konke sikwaziyo ngobukhosi sikufunde umntwana waphinda ngene. Ngakho ke icathulo ezinkulu akekho umholo oyolingana nomntwana waphinda ngene ngoba amahlombe akhe abebanzi kakhulu. Enza imisebenzi ehlukene enzela isizwe, esebenzela isihlalo, esebenzela indlunkulu. Ngakho ke ukuqokwa kulesi sikhundla kuyithuba lokuthi nami ngikwazi ukusondela ngenze lokho kusemandleni ekusebenzeleni isilo nesizwe ukuthi isizwe sikaZulu nobukhosi bukaZulu buqhubeke kube sezingeni elifanele isigaba sobukhosi. Ngicabanga ukuthi impendulo yakho la ndunankulu ngilethe emibuzweni wesibili uma ngabe uthinta ukuthi okunye ezobukwenza uqinisekisa ukuthi umsebenzi isilo nomphakathi wonke kaZulu uyaqhubeka ngendlela. Umbuzo ozolandela ukuthi sike saba nenkulumo ke nondunankulu osekhotheme okuyinkosi uMangosuthu Buthelezi la sasikhumbuza nje umbukeli ukuthi kombe mangabe sikhuluma ngondunankulu sikhuluma ngobani sibheka nemisebenzi ayenzayo esebenzisana naso nje isilo esikhona njengamanje. Ngicabanga ukuthi into iyahlaluka kakhulu ngesikhathi kade kuzongena isilo esikhona njengamanje iqhaza labanja undunankulu eqinisekiseni ukuthi isilo siyagcina siyahlala esihlalweni esihleli kusona njengamanje. Just ukukhumbuza umbukeli wethu kakhulukazi abantu abasha ababukela uhlelo lethu la ndunankulu ukuthi iliphi iqhaza elikhulu undunankulu azobe libambile kulomshikashika abhekene nawo. Iqhaza sisibangele lokuqala
ukuba umeluleki wesilo. Ukweluleka isilo ngobuqotho, ukweluleka isilo ngeqiniso ukuze isilo sikwazi ukuhola isizwe sikaZulu phezulu kwesisekelo sobuqiniso. Ukuxhumanisa kakhulu isilo namakhosi ngoba amakhosi asendlunkulu iyona nsika yobukhosi. Ukuze isilo sibe nesikhathi esanele sokuhlala namakhosi nokuzwa iy'nkinga ey'bhekene namakhosi ezweni zawo, nokuthi amakhosi asondele azokotha isihlalo ngoba isihlalo sobukhosi nesihlalo sengonyama siqiniswa ngokusondela kwamakhosi. Okokuqala lokho. Okwesibili ukuba isithunywa, ukumemezela esizweni iy'fiso zengonyama ney'phakamiso zengonyama. Ngakho-ke phakathi kweminye imisebenzi kudingeka umuntu ozokwazi ukuthi ayithobe, alalele ukuthi ingonyama ifisani, abe umlomo wengonyama, abe zindlebe, akwazi ukudlulisa futhi engonyameni ukuthi isizwe sikusiphi isigaba njengamanje. Ngakho-ke undunankulu njengoba silapha nje namhlanje sizokwethulwa kubantwana basendlunkulu okuwuhlaka olusemqoka kakhulu. Undunankulu azokwazi ukuthi abe umxhumanisi phakathi kwendlunkulu nesilo. Ngakho-ke mningi imisebenzi kodwa kudingeka ngempela umuntu ozokwazi ukuyinikela. Okuningi ngisazokufunda kodwa ngiyathemba ukuthi ngokubambisana namakhosi amadala njengenkosi yaseMahlayizeni eNkandla, umntwana inkosi yakwaCebekhulu Obizo namanye amakhosi amadala azokwazi ukuthi angikhulise, angiqondise lapho engidinga ukuthi ngiqondiswe khona. Ngoba liphuze libalulekile lokuthi akhona amakhosi azokwazi ukuthi akukhulise kule ndlela. Kunabanye vele sebephawula njengamanje ukuthi ukukhethwa kaShenge abanye bakhala ngokuthi akanawo amava anele ukuthi angakwazi ukuthi angene kulezi icathulo akwazi ukuqhubeka umsebenzi obukade uqhutshwa undunankulu okhetheme kuyinkosi uMangosuthu Buthelezi. Kuthi ukuphawula kakhulu labo bantu abakholwa ukuthi amava nawo awanele ukuthi ungahlala kulesi sihlalo ehleli kusona. Baqinisile dadewethu ngoba ngeke ngiyiqhathanise lo mntwana waphinda angene. Njengoba sengichazile ukuthi umntwana waphinda angene ube uhlobo oluhlukile kakhulu lomholi. Ngakho-ke uma ingonyama isingiqokile yangikhomba okwami ukuthi ngilalele ngiwufunde umsebenzi kodwa obusemqoka ubuqotho ngoba isiZulu sithi ubudoda abukhulelwa. Okusemqoka ubuqotho ukuthi umuntu athembeke emsebenzini wengonyama nasemsebenzini wesizwe. Lokho kuchaza ukuthini sisisimangela? Chaza ukuthi kunezinto neindlela okuzomela ngihlukane nazo engasahambisani nesikhundla engikuso. Kunezinto okuzomela ngiyithibe kuzo. Kuzomela ngikwazi ukulalela izeluleko eziqhamuka kubantu abadala abanohlonzo, abanesipiliyoni namava endabeni yobukhosi. Ngakho-ke ngiyinikele ukuthi ngifunde, ngiyinikele ukuthi ngibanjwe ngengalo ukuze nami umsebenzi ngiwenze ngokusemandleni ami. Kanti-ke kulesi sigaba mbukelo iKZN News Talk sohamba-ke sothengisa mangabe sibuya siyaqhubeka nalo-ke nje uhlelo lethu iKZN News Talk oyibukelayo.